Ayesibheke mehlo phakathi kwalezi zinto zombili ukuthi okuphi wena usizakala ngakho noma okuphi wena la ulimala khona futhi. Wena njengombhali mufika ipublisher ufuna udecide ukuthi uyokhokha ucash kuyena ngokwe price enivumelene ngayo or uzopublisha nibe necontract. Uma ngabe uzopublisha ukhokha iprice whatever copy athengwayo kuba wakho. Unless makhona enye contract yokuvumelana kwakho nepublisher ukuthi ucela ukumakethele mhlawumbe umsebenzi la ihamba khona ukhombisa umsebenzi wakho ikhulume ngawo futhi bese ke uya order kune percent ke lapha ufuna nivumelane ngayo nini ukuthi ngizothatha ipercent engayo incwadi mazithengiwe ngokwe marketing and distribution kuphela. Uma ngabe uzofika uthi wena ucela ukupublishelwa nje ube under nomagugu, it means mina nawe siyofa silahlana. Kune percent nje yami ekhona zithengiwe izincwadi zingathengwanga, kodwa mazingathengwanga shuthi angitholi lutho ngoba vele nawo nayo imali. Kodwa mhla zithengwe izincwadi nginama percent ami lapha ozobe sivumelene ngawo futhi, okwenza ukuthi ke njalo noma ngabe ingathiwa ingathengwa ibe nganani, kuthengwe 1 million copies ngine percent lami lapha.